Yebo, siyabingelela. Hhayi-ke, uye lona uDr Sibhikile lo. Uyabona nje namhlanje, hhayi ngisasuka emahlathini kwamanye amaplazi-ke. Lapho khona bengisawukwenza khona umsebenzi othile khona engize ngiwuchaze kakhulu ukuthi bekwenziwa ntoni lapho-ke ngoba akubalulekile kakhulu lokho. Kodwa-ke njengamanje udaba kakhulu engiza nalo la kunabantu abangithintile la bathi uyazi bayadideka la mayelana ney'nsuku zokusebenza. Ukuthi luphi lolu suku okuthiwa angilusebenzi. Iy'nsuku engingay'sebenzi-ke zimbili kuphela evikini. ngoLwesithathu noLwesine kuphela. Angisebenzi-ke lapho ngoLwesithathu nangoLwesine. Kodwa uMsombuluko, Lwesibili, sijampa oLwesithathu noLwesine sizongena koLwesihlanu noMgqibelo. Siyasebenza-ke lapho ngalezo y'nsuku lezo. Ya, nangesonto kancane-ke siyayibamba kancane ekuseni siyophela ngo-9:30. Senzele ukuthi siphinde siyongena phela enkonzweni sithandaze. Ekuthandazeni phela la kutholakala khona amandla. Siphume mhlampe ngo-2, then ngo-3:30, bhekele ko-4, 5, bhekele ntambama siyasebenza. Yebo. Senzelani nalokho, senzela ukuthi-ke abantu uma befika into zabo bayithole zikhona abay'dingayo. Sibe naso isikhathi phela sokuya ehlathini siyogubha umuthi. Nabantu okumele sibaposele izinto zabo sikwazi ukubaposela. Kungathi abantu uma befika bathola ukuthi umuthi awukho. Nabantu bakwazi ukuposela iy'nto zabo bathole iy'nduku zonke-ke zikhona abantu abay'dingayo. Bakwazi abantu ukuthola ukusizakala. Ingakho sesibonile-ke manje ukuthi hhayi ukuze kube kahle ukusebenza kwethu asibe namalanga amabili okuhlela yonke into yokusebenza. Lwesithathu noLwesine nje insuku zokulungisa izinto lapha kwaNdlovu kaDr Sibhikile. Yebo, ukuhlela izinto. Ezinye iy'nsuku zonke-ke hawu zivulelekile ukuthi umuntu odingayo ukusizakala angakhona ukuvela athole usizo. Zinjalo-ke iy'ndaba zikho ningi kakhulu ezanamhlanje. Ihamba lapha indaba. Bye-bye.